Nginibingelele, nginamukele kule channel yethu. Uma ukuthi umusha, ngicela ushaye u-subscribe. Ebese-ke phela-ke ku-TikTok ungakhohlwa ukusifollowa uma ubuka ku-TikTok. I-link nansi kwibhayo, inbox ngicela inamba WhatsApp. Kunomuntu obuzile ngolwandle. Ake ngilichaze nje singamoshi isikhathi. Uma uphupha ubona ulwandle, siyazi-ke ukuthi-ke ulwandle amanzi njengoba ubona-ke nawe la esithombeni ngisifakile. Ulwandle nje lisuke libeka inhlanhla uma amagagasi-ke ezolile kanti yishwa uma egubha amagagasi ecasukile kusuke kuyishwa. Bese kuthi uma amagagasi emakhulu futhi ewushaya ekuwisa, lokho kusho ukuthi-ke kofanele usebenze kanzima empilweni ukuze konke okuzamayo noma okwenzayo kufezeke noma kuphumelele. Uma ukuthi-ke uhamba phezu kwamanzi, kusho ukuthi-ke uyoba nempumelelo kokwenzayo, ikakhulukazi-ke uma ushada. Mlaleli, uma ukuthi-ke khona la ungazwanga khona kahle, sibuze kwi-comment ebese uyakhomenta ubhale umbuzo onawo, uzobe-ke nawe usuthole impendulo ngokushesha. Nisale kahle.